Umqeqeshi weMamelodi Sundowns uMiguel Cardoso usekhulume ngokungadlali kukaThapelo Maseko kule sizini. Lo mdlalo odlala ngonyawo lwesokunxele uthole kanzima ukuze athole indawo elinganayo eqenjini elizoqala umdlalo ngenxa yokuqina kwabadlali abafana noLucas Ribeiro Costa, uTariq Matthews, uKutlwano Letlaku noKopamelo Kodisanga ababanga izikhundla. uMaseko joyine iSundowns ekuqaleni kwesizini ka-2023-2024 yeBetway Premiership esuka kuSuperSport United. Ubedume njengethalente elincane elihlonishwa kakhulu. kuSuperSport lo mdlalo neminyaka engu-21 ubudala uhlaba umxhwele ngejubane lakhe eliqhumayo kanye nekhono lakhe lokuteketisa ibhola. Edlala imidlalo engu-34 kuyona yonke imiqhudelwano, washaya amagoli amane, wasiza ababili. Indlela adlale ngayo eshisa izikhotha ihehe iSundowns esheshe yamsayinisa, kanti ngaphambi kokuthi aye kuleli qembu ubekhonjwa indlela phesheya. Ngesizini edlule ngaphansi kwesandla sikaRulani Mokwena, uMaseko udlala imidlalo engu-24, washaya amagoli amabili, wengezela ilodwa lokulekelela. Ukwengeza ube yingxenye yeqembu leBafana elathola indondo yethusi ye-AFCON ka-2023 e-Ivory Coast. Lo mqhudelwano okhona uMaseko uthwale kanzima ukuze angene esquadini sosuku lomdlalo. Nakube ejwayele ukugijima ku-Sundowns DStv Disc Challenge, yize engabonakali kahle, uCardoso umncamile uMaseko ngokuziqeqesha nokuzibophezela kwakhe. Wathi lo mdlalo ubezilolonga kakhulu. Uvumile ukuthi uMaseko ubengekho njalo emdlalweni, kodwa wagcizelela ukuthi lo mdlalo wasophikweni ube yingxenye yeqembu, okuwuphawu lokuthi umqeqeshi uyamethemba. uCardoso uphinde wachaza ukuthi izici ezithile zikaMaseko, ikakhulukazi ijubane nokuqonda kwakhe izikhala ngemuva kwabadlali basemuva, kumenze waba usizo olukhulu emidlalweni efana neyakamuva ye-quarter final ye-CAF Champions League ne-experience. uMaseko ungene esiwombeni sesibili kulowo mdlalo bekuwukusebenzisa amandla akhe ngokudlala amabhola ngemuva kwabadlali basemuva. Lo mqeqeshi uzwakalisa ukweneliseka ngomsebenzi kaMaseko ekuqeqeshweni kanye neqhaza nalo eqenjini eliqhubekela phambili.